Athi umhlabelele esiwuhlabelelayo ngoba unommeli wena. Ungabali inhlupheko bali ibusiso. Oh, Yikho hallelujah. kuzoletha intokozo empilweni yakho. Jesus. Bazalwane, asiphile izwi. Asiphile izwi, sikholwe izwi. Ukuze liwenze umsebenzi empilweni zethu. Once ulithatha izwi phila kuwe, yile uzobona khona okuzokwenzelwa inkosi. Salani kimi. Nami namazwi ami abekile yila ngizobona khona ukuthi uNkulunkulu wenza ungathembi ngisho isinemfu ukuthi siqede ikhanda ungathembi ngisho inariti ukuthi izoxosha izitha kodwa themba lowo ummeli wakho hayena nje ummeli kodwa is an advocate elima phambi kwey'nkantolo ey'nkulu ongami noma ubani kodwa kumumeli onegunya obiza ukuthi i-advocate oh, ujesu lowo oma phezu kwemibuso amele abantwana bakhe amele konke okungokwakhe thokoziswa yilokho ukuthi ngihamba nommeli ongimelayo ngithokoziswa ukuthi lo Jesu engihamba naye he's a provider awu niyakhona yini bazalwane he is a provider Niculela ubala yini? Manithi Jehovah Jireh. The Lord my provider. Usho kuphi? Awusho esimeni sakho. Ngikuthokozisa ukuthi is my provider. Thokoziswa ukuthi khona ama project amile sifuna imali. Tshani kungaka nje sifuna imali. Sifuna ukugunda ngithi. Umfana ufuna imali, bayingekho imali utshani uzoba ngaka. Sifuna ukuthi masihleli la esontweni umoya ushaye kamnandi. Singalokhu sithatha amaBhayibheli lokhu sithi. Lokhu sithi. Kodwa kuthiwa sithokoze. Kuleso simo esinjalo. Sithokoziswa yini? Singenakho. Lithi izwi lenkosi thokoza. Ngoba lo ungumlweli wezimpi zakho. Oh, Thokoza ngoba lona unguprovider empilweni yakho. Thokoza ngoba ungummeli wakho lona. Bazalwane kuningi la singabe sigijima khona amakhothe. Niyangizwa bazalwane? Ziningi izinto esingayibazi la bekufanele ngabe sigijima amakhothe. Kodwa ngokwazi ukuthi sinommeli. Oh hallelujah. Omi ngakithi. Oh Jesu. Ngoba siyazi ukuthi mhla umuntu ethatha umunwe wakhe ethi ufaka kimi, akawufaki kimi, ufaka kumina. Oh Jesus. Hey, banal, be wise. Njengalo muntu othi don't talk to me. Talk to my Talk lawyer. to my Oh Don't talk. When I hallelujah. talk to ucabanga ukuthi ukhuluma nami no not talking to me. Awuthuki mina, uthuka ummeli wakho. Oh Jesus. Oh hallelujah. Uthi uDavide uma ekwi-battlefield kunye noGoliyathi ukhuluma la magama uthi wena Goliyathi uzobona kahle namhlanje le mpi kaJehova oyithukayo uthi ulokhuzana uGoliyathi uthuka u-Israyeli kanti uthuka impi kaJehova uthuka uNkulunkulu uqobo lwakhe Yeah. Jesus. Musa ukugijima uyofanele wale ukuthi nangu sibanibani useqalile nangu sibanibani uletha iy'bhuku zakhe emgcekeni nangu sibanibani wenza 1 2 3 nikela ummeli awu haleluya nikela ummeli bathi uswazi asasebenzi namhlanje nikela ummeli Bathi ngathi sithembe wona. Yeah. Kodwa sithembe lo. Oh Jesu. Onguzelo ongalali 24/7. Hallelujah. Yingakho sithatha imindeni yethu sibeka kuye. Ngoba uyena ongumbheki wethu. Akekho omunye ongeke uvuma futhi unyawo lwethu ushelele. Oh glory. Yingakho sithokoza, sithokozisa ukuthi uJesu ungummeli wethu. Sithokozisa ukuthi uJesu uyiqhawe elinamandla. Sithokozisa ukuthi la kunendlala khona, he will provide. Hallelujah. Jesus. Akuyena uJesu bazalwane. Uma ufunda uMatthew 28 athi bhekani ngiphiwa amandla ezulwini Oh, nakuphi qedela nasemhlabeni. Oh seniyamsiza. Ngiphiwa amandla ezulwini nakuphi? Nasemhlabeni. Ngakho hambani under that authority. Akukho nto ezokuma phambi kwenu. Jesus. Akho demon ezokuma phambi kwenu. Akho mbuso ozokuma phambi kwenu. Ukuba kwakunjalo ngabe kudala baqeda ngabo. Oh, Ngabe leli vangeli alikho namhlanje. Kodwa ngenxa ye-authority anayo. Ah, Jesus. Lagijima ivangeli. Laza lafinyelela nase section 7. Lafinyelela emadadeni ngoba lihamba ngegunya bazalwane. Hambi ngomuntu. Lihamba ngegunya likaNkulunkulu. Noma sibili simi ngegunya lomuntu, kodwa simi ngegunya likaNkulunkulu. So umuzi wakho bazalwane uhaqa ngomlilo wezulu. Jesus. Woza la ndodakazi. Mzukulu, woza. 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 Athi niyabona uncane kangaka. Amandla khona. Cha. Kodwa lona ongummeli. Oh Jesu. Onamagunya. Oh hallelujah. Emhlabeni nasezulwini. Uyakwazi uthi wena mzali noma ungaphelelwa ubisi alethe ubisi athi wena ungaphelelwa imali kodwa ilethe imali vuleke indlela umntwana wakho afunde haleluya uthi kodwa ngenze njani umntwana wami efunde kangaka awukhiphanga ngisho isende yena uqobo lwakhe ubuye walethwa provider endleleni emzini yethu kuney'ngilosi bazalwane Oh, hallelujah. zihaqe imizi yethu Oh, glory to you won't find Jesus. us ngeke usithole Oh, angeke hallelujah. usithole Jesus. noma izulu liduma ngeke usithole Oh, ngoba sihaqe hallelujah. kwesiziwe onamandla Oh, haleluya bazalwane hallelujah. ngoba uJehova uNkulunkulu wethu Glory to Jesus. usihaqe njengey'ntaba ezingezihwa iJerusalema Wow, Jesu. lithi izwi lenkosi unjalo uJehova Oh, hallelujah. yingakho sithokoza ngoba sinalona namandla lithi ungabanaki laba bathinta umzimba bengenamandla okuthinta umoya Ah, sithokoziswa yilokho Jesus. ingakho sithi inkosi siyabonga ukuthi usenzele umusa go with this principle yokuthola ezobonakaliswa khona yila ezoveza amandla akhe khona you know ukuba nalentokozo kuqala okholweni bazalwane ukuthi ukholo lwakho lungakanani ukholelwa iziphi izinto ukholwa ngamehlo noma ukholwa ungaboni ngoba ukukholwa kuwukuthembela ey'ntweni ezinjani ezingabonwanga angeke kubizwe ukuthi ukukholwa uma izinto ithinteka ngezandla awuna ngizwa bazalwane Hebrews chapter 11 verse 1 khuluma kanjalo uma inikeza i-definition yokholo ukuthi ukukholwa kuyini Ekwa yini izwi empilweni yakho? Uyayi-aplaya yini izwi empilweni yakho? Uhamba ngezwi noma uhamba ngokuzwa ngokusho kwabantu? Oh Jesu. Uhamba kanjani? Le faith ekuwe izoyiletha le joy. Yeah. Asambi ngokubona. Kodwa sihamba ngani bazalwane? Ngokholo. Lithi izwi lenkosi izinsizwa ezazithathwa omunye umbuso zathunjwa zaya kuleli zwe kuthiwa seBhabhele. Abashoyo bathi izwe likaSaddam Hussein kuleyo ndawo leyo ngoba yizwe elikhona ibhayibheli alikhulumi ngezinto zaphezulu kodwa likhuluma ngezinto ey'khona lapha emhlabeni. Zathathwa embusweni walapha eJerusalem. La kuduma khona ibhamu njengamanje. Zathathwa zayiswa kulo mbuso lo. Uma zifika lapha zifika zina zizembhethe ingonyama yezulu empilweni zabo. Ngoba ukukholwa bazalwane uyakwamukela bese uyakuphila. Zafika kule ndawo zalizamazamisa iBhabheli ngenxa yokukholwa kwazo. Oh Jesu. And uNkulunkulu wazibonakalisa ngazo. Zathi lezi nhlupheko nalezi mpingo ziwukuthokoza kodwa. Jesus. They never complain ukuthi kungani kwenzeka lokho. They live this principle. They live by this principle. Yokuthi simele ukuthokoza noma kunjani. Kwakungemnandi empilweni zazo. Zishiya amakhaya, zishiya izwe lakubo, ziyohlala kuleya ndawo zayihleli kubo. Zadla ama-veg. Zadla ama-veg. Kuyinto enzima kangaka ukudla ama-veg nama-fruit. Kulula bazalwane? Cha. Ubani othele kulula? Ubani othole kulula? Ubani okuthole kulula usuku lonke ukuphila ngamaveji? Kodwa zakwenza lokho. uNkulunkulu engakuzwa. Azange igule zaphila. Jesus. Wayinikeza ukuhlakanipha. Oh Jesu. Kuthe uma sizongena esithandweni somlilo. Ah, zathi we Kristu ulithemba lethu lokuthula Zazisho imasha ziyaphakathi esithandweni somlilo. Oh Jesu. Sithi ithemba lethu wena Kristu. Bekhona uNkulunkulu akekho njengawe. Jesus. Zaya zithi ukuthokoza kuthina uma sifa sifela igama lakho. Oh my God. Ngoba phela bazalwane ngithi zayimasha laba babethi bababamba babafaka esithandweni somlilo basha bafa. Ingubo zabo zasha. Bashiswa umlilo kodwa bona babemasha. Jesus. Beya khona emlilweni bethokozile bengakhali babengajabuli Hallelujah. kodwa babethokoza ukuthi lokho okwenzekayo empilweni zethu kungenxa yegama lakhe. Glory to Jesus. Oh hallelujah. We know ukuthi kwenzekani esithandweni somlilo. Intokozo yami ayikho lapho kodwa kuyena. Wabona phakathi esithandweni somlilo. Awedwa uhamba naye. La ungena khona ungena nawe. Awulokhu uzuza uthi vuka phela uhambe nami. Cha. Uyazazi ezakhizi. Uyazazi, uyawazi wakho umsebenzi ukuthi uyini kuwe. Jesus. Ah Nkosi. Le faith izoproducer le joy empilweni yakho. Ijoy, intokozo izoba ihawu lakho lokuthi noma uSathane ekuhlasela kodwa lona ukuthi ngiyathokoza ngoba mina noJesu. Ulingisa umhayi wehubo wathi ngihlezi ngiyahuba ngoba uJesu umpheme wokuphephela. Oh Jesus. Haleluya. Amen. Siyathokoza eNkosini ngoba siyazi ukuthi izawudila nakho konke esibhekana nakho. So uma Hey, ne living wage hey Nkosi. kodwa uhlale Oh Jesu. awu angizwe bazokhona. Sikuzwa kahle. Sikuzwa kahle. Ungatoyizi ngisho nangolulodwa usuku. Hey, ungacomplain. Kuthi noma uhambile Ah Nkosi. uyibona igeji uthi shona phansi kodwa ubuye. Awu kodwa Uthi by Jesu. faith uzofika ekhaya. Awu hallelujah. Noma ilanga uselibovu Hey. uthi by faith ngibekezelela khona lo nakusasa. Awu Awu Jesu. Nakusasa, nakusasa. You don't quit. Hey, uNkulunkulu. Angizwa bazalwane. Siyakuzwa mfundisi. Angizwa bazalwane. Ukubekezela is a gift. Amen. Kamoya Ingcwele. Abanye bathi ngeke ngihlale mina la. Angeke ngihlale mina la. Hey Nkosi. Kodwa akukho ukubekezela. Oh Lord. Ngemuva kokubekezela kunentokozo. Hey Nkosi. Siqede suqede wona lo Pethola. Hey. Lapho kuJakobe. Ah Jesu. Lapho kuJakobe. Khona lapho kuJakobe. Hey Nkosi. Umlomo usutshekile. Hey. Akasakwazi ekhaya amazinyo aphelile. Awu Nkosi. Ngoba u-1818 ulethe lento i-opposite kulento ade uyifuna wena. Hey Jesu. Ah Lord have mercy. Angazi lezi nsuku angisiboni kahle isiqedu kanti. Angisiboni kahle isiqedu angazi noma sishone phansi noma senzeni. Kodwa baningi abaye escrap yard. Usazi-ke wena iscrap yard, uyaqalaza uqala ucabanga ukuthi uzofuna ama-parts ey'moto. Bakhona omep no-auto nobani bani. Kodwa khona iscrap yard. Esoduko la eNewcastle. Ini bazalwane? Scrap yard. Ini bazalwane? La kukhanda khona scrap. Abantu baya escrap yard. Oh Jesu. Beya beshaye amahili wena wabona. Kodwa mabebuya. Babuya bevushozela. Babuya bevushozela. Awu kodwa Jesu. Baphume emotweni behamba kamnandi. Kodwa babuya escrap yard Ngibaphethe ngezandla. bephethwe ngescratch. Ah Jesu. Scrap yard, scrap yard sibascrapile. Oh Nkosi. Kodwa ufuna intokozo. Okuyiyona yo injabulo leyo kuyona intokozo. Ofuna intokozo uhlala kuJesu. Okwazi ukukunikeza intokozo. Okwaziyo izinto oyidingayo athi mahubo 127 uyamupha okwakhe esalele isinkwa semihla ngemihla ngiyathokoza ngiyathokoza cela ukulifunde nje leli verse ukuze lokhu ukwazi ukubophele empilweni yakho mhlawumbe amasoka ayahlupha yazi amasoka ayahlupha angazi sengisho amasoka mina anjani amasoka ayahlupha awathembeki akhalisa abantu akhalisa ingane zami cabanga umuntu useshaye hey Queen Blue semenze wamenza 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 mayephuma lapho esokeni lifike isoka likususe konke lokhu yenyembezi ah nkosi Ntokozo isekho. Kodwa uhlale enyaweni zikaJesu intokozo yakho. Ikhona. Hallelujah. Ngeke yaphazanyiswa yilutho. Awu Jesu. Ngoba uyakwazi okudingayo. Wathelela uAdam wathi ubambo ngizokulenza. Ntokozo ukuJesu. Nkosikazi ukuJesu. Umyeni ukubani? UJesu. Ibhizinisi lakho kuze blossom Oh my God. Konke kulele kuJesu. Hallelujah. Ozokupha intokozo ongasoze yasukuma. Glory Bathi to ayisukumi Jesus. phansi. Uyokwabona kugeleza, kugeleza, kugeleza. Wazibuza ukuthi kuyini? Ngoba ngishisana nampepho, kwenze njani? Hallelujah. Ukunikeza intokozo emsebenzini ngokuthembeka kwakho ukuhlala ezinyaweni zikaJesu. Glory to Jesus. Awufundele Isaka 17 verse 22.